Haleluya. Hayi, uthi umhlabeleli, khangela umsindisi wethu, haleluya, ebethelwe emthini, haleluya. Uthi hayi, uthando lwakhe asifela ngalo. Mayibonga inkosi. Cela ukulifunda ke, bazalwane. Litholakala kuMateyu chapter 27 uverse 46. Haleluya. Mateyu 27 uverse 46 ifundeka ngalendlela: Kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, "Eli, Eli, lama sabakathani? uNkulunkulu wami, ungishiyeleni na?" Haleluya, haleluya. Yizwi elikhuluma uJesu, izwi lesi4, haleluya, eka ebethelwe esiphambanweni, elenga kubhlungu, haleluya. Imnyama yakhe idatshuliwe, haleluya. Wabeke waphindwa wabekwa nomchele wameva, haleluya, bewuhlohla ekhanda lakhe, haleluya. Bebhalile umbhalo ngaphezulu kwakhe, bathi, "Lona uthi uyinkosi yabaJuda." Haleluya. Into babemhlaba babamhlukumezela yona ukuthi uthi uyinkosi yabaJuda, haleluya. Benga understand ukuthi lo othi uyinkosi yabaJuda yilo ozele ukuzokhulula umuntu esonweni, haleluya, yilo ozele ukuzokhulula umuntu esiboshweni abophaka zona impilo yakhe yonke, haleluya. Uhamba emhlabeni ebaphilisela abagulayo, mayibonga inkosi, evusa abafile babo, mayibonga inkosi, haleluya. Begula, haleluya, bebaletha kuye, haleluya. Impumputhe eziphilisile, haleluya. Kodwa namhlanje, ngoba kumele azofeza lenkonzo, haleluya, yokulanda umuntu, haleluya, sebabeka umbhalo, bathi uthi, haleluya, haleluya, esesiphambanweni ebabheka, haleluya, kodwa uthi bathethelele. Mayibonga inkosi. Ngiza kuverse, kuzwi lesi4, haleluya. Uthi lithi uJesu wathi, "Eloi, Eloi, lama sabakathani?" Haleluya. Impikiri zisesandleni, haleluya, eyinyaweni eshayiwe kuneyipikiri. Mayibonga inkosi, haleluya. Lithi izwi lenkosi wayegqoke isono engesona isono, haleluya. Kambe bazalwane, isono yisono esisihlukanisa noNkulunkulu, haleluya. Wathi uNkulunkulu makambheka, uNkulunkulu wabona isono phezukwakhe, haleluya, wabe usuyamflathela uNkulunkulu, haleluya. Wabuswa lobo buhlungu bokuflathelwa ngubaba wakhe, haleluya. Wabuzwa buhlungu bokuthi le relationship ebekade nginaye nobaba wami, ngenxa yale nkonzo ekuyona, ingihlukanisa nobaba, haleluya. Mayibonga inkosi. Ngenxa yale nkonzo ekumele ayifeze, ende kwakumelakele ukuthi ifezeke le nkonzo, haleluya, uyakhala uJesu, haleluya, haleluya. Kunesifundo esisifundayo lana ukuthi singabantwana bakaNkuluNkulu, uma sihlaseleka sibiza bani? Haleluya. Ungumntwana kaNkuluNkulu, uma uhlaselwa, haleluya, uma kufika izimpi, haleluya, ubani ombizayo? Ngoba uJesu wabiza uNkulunkulu, haleluya. Wakhala wathi, "uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyeleni na?" Haleluya. Kungenzeka ukuthi sikhona emhlabeni, sithi singabantwana bakaNkuluNkulu, kodwa makufika izimo, haleluya, kukhona la sigijimela khona. Uma kufika izimo, kunabantu esibathembile esiyokhala kubo. Kodwa into esiyibonayo, uJesu uma esesiphambanweni, ethwele ubuhlungu, ethwele ubunzima, ubiza uNkulunkulu, haleluya. Kuyenzeka sometimes sisevangelini, sisindisiwe, uma kuvele sivelelwa izinto, sibiza omama bethu, haleluya. Mayibonga inkosi. Kuze abantu bezwa, bezwe bathi abantu bayakhukhutha nabazalwane bahamba ebusuku. Yebo, bakhona abathi mabahlaselwa baye emakhoneni, baye ezindumbeni, baye emakhoneni wabo, haleluya, baye kuma altar weyithixo ngoba bahlaselwe, haleluya. Mawuhlaselwe ubiza bani? Lana uJesu ezwa buhlungu, ehlaselekile, ezubuhlungu bokuhlukana noyise, wathi, "uNkulunkulu wami." Shiyele. Haleluya. Haleluya. Kunezimo esidlula kuso bantwele. Sisemhlabeni. Uzwe sengathi vele uNkulunkulu ukuflathele. Haleluya. Kunama trials and tribulations esidlula kuwo bangcwele. Uzwe ngathi vele konke sekuphelile. Uzwe sengathi nalokukholwa ungakulahla. Haleluya. Isikhathi esamfikela uJesu. Uma sifunda izwi lenkosi eseGetsemane lithi izwi kaNkulunkulu wayegcwele usizi kunezimo esidlula kuzo esisilethela usizi uzwe ukuthi ugcwele usizi mayibonke inkosi ubiza bani ngaleso sikhathi ngoba uNkulunkulu ekhuluma kuJeremiya uthi Jeremiya ngibize ngesikhathi sokuhlupheka sengenzeni la haleluya uJesu ngesikhathi sobunzima ngesikhathi la wayethwele isono ngesikhathi la wayethwele izifo zethu ngesikhathi la wayethwele ukwehluleka kwethu ethele ubuthakathaka bethu haleluya ezwa ubuhlungu ezokuhlukana nobaba lithi wathi uNkulunkulu wami wathi Eloi Eloi elamasabakathani haleluya bathi abanye mabayichaza indaba kamasabakathani bathi bekuyinkonzo ekumele adlule kuyo uJesu so uthi uNkulunkulu wami ungishiyelani ngoba le nkonzo ngimele ngiyidlule sikhulumisene ukuthi ngizoyidlulisa le nkonzo manje sengikule nkonzo why ungishiya Haleluya. Sinezinto bazalwane esi-approve ukukholwa kwethu. Sinezimpi eziqinisa ubukholwa bethu, eziqinisa ubufakazi bethu ekumele sidlule kuzo. Sidlula kanjani uma singadluli ngoNkulunkulu? Haleluya. Sidlula kanjani kulezi zimo? Haleluya. Ngoba kusizo zonke ezizele ukusibulala, ezinye zizele ukuthi sizomazi kangcono lo Nkulunkulu. Udlula kanjani uma ungambizi? Udlula kanjani uma unelinye ithemba? Uyofakaza uthini kusasa? Uyofakaza uthini? Uyothi ngibani ongidlulisile? Uthi uDavide, uNkulunkulu wangidlulisa eBhereni. uNkulunkulu wangidlulisa kungonyama. Haleluya. Uthi nalo Goliath. Haleluya. Uthi nalo Goliath ngibhekene naye ngizodlula ngalo Nkulunkulu. Haleluya. Uthini mawufika lezo zimo? Haleluya. Ubiza bani makufika lezo zimo? Haleluya. Kunezinto kunamathemba nyana abukeka ngathi azohamba nathi isikhathi eside. Haleluya. Bese makufika ubunzima uthi uyaya kulelo themba lakho uthola ukuthi bathi le ntshonalanga or bathi le Cape Town. Haleluya. But leli themba elabizwa nguJesu esesiphambanweni ithemba elingozele lingalali. Haleluya. Nawe sewungalithatha leli themba ulenze kuyithemba lakho kuthi makufika izimpi wazi ukuthi ubiza umuntu ozomthola. Uthi omunye umhlabeleli telephone to Jesus le telephone mawushaya ebusuku nasemini always iyaphendulwa. Haleluya. Uthi Eloi Eloi lama sabakatha Nkulunkulu wami Nkulunkulu wami ungishiyele na haleluya ubiza bani ubiza bani inkosi yethu Jesu wabiza uyihlo haleluya wabiza uyise kwakunzima kwakubuhlungu haleluya maye kubuhlungu ukuhlukana nomuntu ohambe nawe ibanga sowumethembile ukuthi makufika izimo ezithile uzonamathela kuye bathi kufika isikhathi uthi uyambheka uzizwe ukuthi ngihlukane naye ngiyobiza bani manje wayezwa lobo buhlungu uJesu ebuzwile ubumnandi bokuphila noNkulunkulu ebuzwile ubumnandi bokuhamba naye uNkulunkulu endleleni haleluya mayibonke inkosi kodwa manje umele kufezeke lenkonzo uyazizwa ukuthi ngidlule ngedwa yingakho akhala athi Eloyi Eloyi lamasabakathani Nkulunkulu wami shiyeleni na haleluya haleluya kwakumele adlule kwakumele adlule ukuze kuzothengwa ibandla ukuze kuzothengwa abantwana abathengwe ngegazi likaJesu haleluya kwakumele yenzeke lenkonzo ukuthi kuzoba nabantu abayophila emhlabeni besindisiwe bezana nempilo yobungcwele haleluya ngoba lela gazi lachitheka gazi lingcwele gazi lingenasici haribosaka rakapasiya rikholobosaya gazi likajesu eNazaretha kwakubuhlungu. Shalabasaya. Shekelebosi. Eloi. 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 Lamasabakatha. Nkulunkulu wami shiyeleni na. Ubiza bani wena? Haleluya. Zulwini zobusuku nawuhlaselwa ubiza bani? Biza bani enzulwini zobusuku? Thi umhlabelele ngizovuka ngithandaze. Wena mawuhlaselwa imimoya enzulwini yobusuku ubiza bani? Ubiza umamsebelethe. Ubiza bani onamandla okukulwela leyo mpi? Jesu wabiza uNkulunkulu wakhe ngoba emazi ukuthi unamandla angapheliyo. Haleluya. Mayibonke inkosi. Ukhona uJesu. Haleluya. Khona uNkulunkulu kuko konke odlula kukho. uNkulunkulu othembekile. uNkulunkulu ongashiyani. uNkulunkulu ongozelo ongalali. Akanasikanankinga ukuthi umbuza ngo-3 o'clock ekuseni. Akanankinga ukuthi umbiza ngasiphi isikhathi. Solanke umbiza ngoba uthe Jeremiya ngibize sokubonisa into enkulu rika phasaya landa labosaya lesikhathi uhlupheka lesikhathi uhlaselwe ake bese uyambiza azokubonisa lento enkulu ongazaziyo ukuthi uyathwalana. Haleluya. Eloi. Eloi, Eloi, elamasabakathani. Ukusho lokhu, haleluya, ukusho lokhu sebuhlungwini. Haleluya, ukusho lokhu uthwele isono engesesono yena. Ukusho lokhu uthwele izifo engesengenazifo yena. Ukusho lokhu uthwele ukwehluleka eyindoda engahluleki ukuze kudlule thina, ukuze thina bese siyasindiswa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Esivulela indlela yokuthi nathi kusasa singasayi ngoba ngabahlulekayo. Esivulela indlela yokuthi kusasa nathi sibe yilabo abayobiza bese kuyaphuma nempendulo. Haleluya. Kwakuprofethiwe uma sifunda incwadi yamaHubo 1 uverse 22. Haleluya, amaHubo 22 verse 1. Kwakuprofethiwe. Haleluya. Ukuthi uyonenga esiphambanweni. Mayibonge inkosi. Wakuprofethile ngalobuhlungu adlula kukho ukuze thina haleluya sisindiswe, ukuze thina sikhululwe. Haleluya. Akumbize whatever madimoni ahlaselayo, akumbize whatever imimoya yobumnyama, moya yabathakathi, umbize uzombona ukuthi unguNkulunkulu. Ake umbize uhlaselwa, akumbize uhlaselwa inyama yakhe imvukela ngobuhlungu nangezifo, ake umbize ngoba makasesiphambanweni lithi izwi kaNkulunkulu wayethwele nalezi zifo. Haleluya, ukuze thina sibe ngabaphiliswayo. Ubiza bani lapho abantwana bakho bemelene nawe ekhaya? Ubiza bani lapho imindeni hlukana nawe? Ubiza bani? uJesu lana wayehlobo zakhe zazimshiyile, laba wayehamba nabo. Ngiyakhumbula lithi izwi lenkosi uma beza kuye bathi Jesu umama khona abafundi bame la ngaphandle bayakufuna. Uthi uJesu umndeni wami yilabo enginabo la. Haleluya. Ngisho nalabo wayenabo abafundi bakhe ngaleso sikhathi elapha, some of them bebangekho lapho. Haleluya. Abanye bebamshiyile, oPetro bebamjikele, bemphikile. Eze yasho intombazana athi hayi nokukhuluma kwakho ukhuluma njengaye. Haleluya. Kungenzeka ezinye izimo uma zikuhlasela zikwenza uthi noma sowufika kamprofiti, umprofiti athi hayi wrong address, uze wrong la, ngoba nokukhuluma kwakho kuyezwakala ukuthi unethemba wena elinguNkulunkulu. Haleluya. Eloi, Eloi, kuthengwe yami impilo, kuthengwe yakhe impilo. Lithi izwi lenkosi ngaleso sikhathi ememeza ilanga lasithabayo. Haleluya. Amatshe aqhekezeka. Haleluya. Ezwa ubuhlungu nabahluleka nokumbheka. Haleluya. Ehluleka ukumbheka umnini mandla wonke, ehluleka ukumbheka inkosi yamakhosi. Haleluya. e, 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 ehluleka ukumbheka. Haleluya. Azibuza athi siyovula kanjani, siyovuleka kanjani inkosi yamakhosi ikhala ngalendlela, izubuhlungu ngalendlela. Eloi, Eloi, lama sabakathani. Ilokho bazalwane uNkulunkulu angambulele khona ukuthi yena wabiza uNkulunkulu wakhe, wena ubiza bani? Wena ubiza bani mntomusha lapho inyama ikuvukela, lapho inkanuko zenyama usathane ivusa? Ubiza bani? Ubiza bani ukuthi akulamulele kule nyama emelana nawe? Mayibonga inkosi. Munye owanqoba onamandla wokusilamulela lapho inkanuko zenyama zivukela impilo yethu. Munye ongasilamulela. Haleluya. La izimpi zemindeni zisivukela. Eloi, Eloi, Nkulunkulu wami shiyeleni. Masingavumi ke bazalwane ukuphila impilo yokushiywa uNkulunkulu. Into engasenza uNkulunkulu asishiye ukuphila impilo yesono, ukuphila impilo yamanyala. Mayibonga inkosi, ukuphila impilo sikude noNkulunkulu. Haleluya. So bazalwane, ake sifundeni ukuthi uma uJesu akhala ezobuhlungu bokuhlukana nobabakhe, haleluya, thina ake sisondele, ake sibe nalo nalokuhlupheka kokuthi sisondele kuye, singaze sishiwe nguye, singaze sihlukane naye, ngoba uma kubuhlungu kuJesu ukuhlukana noyise, kubuhlungu kangakanani kithi? Ngoba wonke ama-attack abuya kuSathane ayasithola, ngoba sikude nenkosi, ngoba sihlukene nayo. Mayibonga inkosi. Wabuza ubuhlungu uJesu, uthi baba wami ungishiyeleni na? Ake singavumi ke bazalwane ukuphila impilo eyosenza sishiywe nguNkulunkulu. Ake singavumi ke bazalwane ukuphila impilo eyokwenza uNkulunkulu asiflathele. Mayibonga inkosi, ngoba the minute kuba nesono empilweni yami, uNkulunkulu uyangiflathela. Haleluya. Ngizohamba sengathi konke ku right. Haleluya. Kanti sengihamba indlela ngiflathelwe uNkulunkulu. Haleluya. Ake siyikhaleleke impilo yokuba uNkulunkulu angasiflatheli. Mayibonga inkosi. Amen.